phambi kweSouth Africa neAfrica yonke. Africa yonke bhuti wami. Wena usuthanda umama umfundisi uyamthanda. Mama. Hey. Lengane nje iyangihlolela nje lengane. Ingane efika esontweni mina bengithisa kwengane yami. Nami nginengane njoba ngisho nengane enganganayo lengane. Mama uyakhumbula kahle kahle uqala ungi-invite lapha esontweni kwakho. Kwaba khona lo ngifika njalo. Kwakusube kuphela kuba khona lento eyakhekayo mama ngikubona na ushaya lengubo zakho lezi zinhle ezimhlophe. Oya mama into engilethele namhlanje ukuthi ngizotshela eSouth Africa yonke indlela engizizwa ngayo mama mfundisi. Ngiyazi lento le ibukeka kabi lengane Ngimkanani mina kwena? Lokho it's just a number mawa mina into engayenza kuwena. Ubani wakutshela lokho? Ubani uyifundisa ithatha phela ukuthi age is just a number. Age is just a number mawa. Mina into engayenza kuwena mina kodwa. Ngisho uma wakho mina uthi maku mina njengomama umfundisi. Into engayenza kuyena ngekakhola. Into ungayenza kuyena ngiyakho. Ngikholwa ngobani? Yini ongayenza kumina wena? Yini ongayenza kumina? Udelela umfundisi. Mama mina Usimayelelana. Join ikhwaya ngenzela nje ukuthi ngihlezi ngiseduze kwakhe. Ikhwaya ujoinela mina. Phela Ngiyalele mbolo wevumani film lokho umavumana lele kwamhlabela ingane osomadoda le phansi manguzi akakhubala umuntu wegcina kodwa yasikho lapho silala isikhona. Noma ngabe ukuphi la ukhona hlezi wazi siyakuthanda uphesheya noma ula Africa yonke senithanda uyaphila mfowethu. Ngiyaphila bhuti wami unonjani? Kuyaphileka bhuti. Yebo. Mfowethu ungake nje usilandise kabanzi ukuthi waye usibhalele sivumani film. Ngibhalele isivuma film namhlanje ukuthi engisize ngikwazi ukuconfessa kumama wangasekhaya kahle kahle khulele lento ekuthiwa uthando manje ngisakwazi nokubekezela bhuti wami lento esibhlungu nje ngifuna eSouth Africa yonke nomhlaba wonke ubone ukuthi kahle kahle yini le ngifuna ukisho mama. Ungakulandisa umbukelo mfowethu ngabe sekunesikhathi esingakanani umthanda lo mama mhlawumbe umama mhlawumbe onanga kanani mhlawumbe umama nje noma umama omdala mhlawumbe bhuti wami akuyena yena phela umama omkhulu omdala lona umuntu omdala. Awuthandi mina ngibe kanjalo. Hayi cha bhuti wami nginokudelela phakathi umama nje okahle oyithandayo and futhi umama wesonto kahle kahle wona bhuti wami ubuye abomama umfundisi. So kahle kahle wena uthi phambi kweSouth Africa neAfrica yonke. Africa yonke bhuti wami. Wena usuthanda umama umfundisi uyamthanda. Mama yebo baba. Manje awusho lento ngabe iqale nini mfowethu? Mfethu yona isinesikhathi eside ngoba khona la angibeza khona esontweni wala bhuti wami nami ngabe umuntu athendayo ngingathenda ngiyambona lapha maseshaya ingubo kube le yanto bhuti wami engachazeki wena namhlanje ngifuna kahle kahle umqondisele sekuside isikhathi bhuti wami. Mhlambe ngabe ulandisa umbukelo unazi ingane umama? Ya umama unazi ingane ngiyacabanga ingangami mhlambe yokugcina ngoba sifunda naye high school. Awucabanga ukuthi mhlambe lezi indala mhlambe zingakushaya zithi uxhaphaza umama wazo ngoba namhlanje sicela ukuthi simbize lo umama? Bhuti wami ngi-aware kwayo yonke lento oyishoyo kodwa manje mina izandla zami mfethu zingaphuka for lo mama. Mhlawumbe umbukele laphana uzoyibuza ukuthi wena bafa awunayo yini intombi mhlawumbe noma intombi mhlawumbe yini lo uyibona lapha kulo mama yini lahluke ngayo? Bhuti wami ingane lezi ama-2K bhuti wami zinokuphathile ukuze zoma wabo mfethu ngiprefer bona abantu abadala. Zinokuphatha yini bafa? Bhuti wami ingane azikho la ayibukele zinokuphatha ilokhuze zomama. Mina ngcono labadala bhuti wami. Kusakho khona kuyatholakala. South Africa kunzima. My team ngicane ngisondezela umama ningangisondezela yena ngaphambili. Manje mfowethu awusho mfowethu uready ukusho lento ishilo uzomtshela yena. Ngiready bhuti wami ngiyabonga ngethuba nje isikhathi sisizide lesikhathi. Uyaphila mama? Yebo ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Umama mina nguvumani from ivumani film ngoba ngicelile ukuthi uze namhlanje ubhuti kahle kahle uyena okucelile abakuthi khona into afuna ukuyikhuluma ngabe mhlawumbe uke wamphatha kabi ubhuti ingane yami hayi angikhumbuli ngiyiphatha kabi ingane yami ngoba uma wakhe sikhonza naye ngangamcebisa ezenkonzweni wathi ukuthi wanya enkonzweni abuye wanyamalala kangazi usixoshwe yini. Ngabe mhlambe awukwazi umphathe kabi mhlambe unayo ihlumo mhlambe ukuthi yini la kucelele yona namhlanje? Hlobo mhlambe baphazamisene nomama wakhe ekhaya mhlambe sethi akabiza umama umfundisi mhlambe ambikele ukuthi mhlambe umama mhlambe khona lemhlukumeza khona noma angazi anginayo angazi mhlambe mfana wami niqabene noma wakhe ekhaya. Okay mama ungakuyichaze umama ubani
ngoba umama umfundisi noma nje just uyakhonza umama umfundisi Yebo ngumama umfundisi. Umyeni wakho ukhona Yebo ukhona baba. ushadile uloko Yebo ngishadile uyazazi umfana nengane zami ingangayi. oh Bahlangana nazo esontweni. Yebo bayi ingane zami. bafo njengamanje ungake usho ukuthi yini kahle kahle eyenza ukuthi sibe la ngalesikhathi sibize umama mabani Umama uNgcobo. umama uNgcobo ukuthi abe la ungakusho bafo njengamanje ukuthi yini mhlambe nje mama uzokutshela ukuthi ufuna ukuthengela ifoni noma mhlambe yabona ufuna ukuzohlala kwakho nim adopt yabona kodwa bafo ngakuchaza ngaze ngikhulume kakhulu ukuthi yini ekuletha la njengamanje Wami into mina engiletha la namusha ukuthi kahle kahle ngizotshela mama nawe uyakhumbula ungivatha lapha esontweni kwakho mama ukuthi kahle kahle South Africa yonke izobona ukuthi mama uyakhumbula kahle kahle uqala ungi-invite lapha esontweni kwakho kwaba khona le ngifika njalo kwakusube kuphela kuba khona lento eyakhekayo mama ngikubona na ushayela ingubo zakho lezi zinhle ezimhlophe Oya mama into engilethele namhlanje ukuthi ngizotshela South Africa yonke indlela engizizwa ngayo mama mfundisi ngiyazi lento le ibukeka kabi lengane engangami kodwa namhlanje ngifuna South Africa yonke iyazi ukuthi mina mama ngowakho mama ngizifuna ngiqhubeka impilo sephambili Ima bafo awucacise mfowethu mina ngifuna uyibeke mama ngiyakuzonda mama yazi uyangicasula mangikubuka ukuthi ngiphalaza cha bhuti wami nginjalo nginalokho ngimthanda ukufa umama kahle kahle ngimthanda umama ngisho kanjalo bengisafuna nje sakhe impilo nayo umama ngiyambona we-wife material mama ngiyazi ushadile impela kodwa inkonzi hayi njengoba ngisho mina mama uyabona nje ungazi usi njengobusho uyangihlolela imhlola nje lo ngitshela yona imhlola nje lo ngitshela wena ungake ngani yami ngiyakwazi ungake ngani yami lalela mama yabo nje mina kahle kahle ngifisa nje ukugcoba noma ilokhuze la ngilokhuza umzimba wonke mama ngikumasaje umzimba wami udelela mina udelela ubaba umfundisi yabo ngani yami lento oyisho nje ihlanzo ududo umbuso uyafika lapha esontweni ufike early ngiyakunika imali ngiyakuthuma esitolo ngikuthuma amakhandlela makubuya noshintshi ngiyawuthatha uthatha ushintshi uthenga ama chips ngibonani kuba kwena mina kuba kumina kwena ngoba mina ngumzali wakho mama yazi anigqoki into emfishane enkonzweni ngathi phela nje bengeke ngimbone emgaqweni ngibe sengiyamcela ukuthi ingane ukuze iqonde endleleni ayilandele umzali wayo makukhuleka ekhaya wafika esontweni umfana mefika esontweni hayi mefika eqala esontweni ngimnika imali ahamba ayothenga amakhandlela asesontweni abuye noshintshi ngithi athenga ama chips amakhandlela sokwenzani amakhandlela sawalayitha lapha etafuleni before siqala inkonzo sikhuleke umfana manje yena sebona ukuthi ngintombi mina ungazibone lutho mhlambe bengingaboni lutho bengazi mhlambe abe nesmile mhlambe mekubuka emoyizela ingane ibona umzali ngeke ingane imibona umzali ingamoyizeli benganaki ukuthi ngase kuba ingane isigabadule kangaka awabone lamasani ngoba phela ngiyazi ngumzali wayo ingane mina nginengane zami enganganayo lengane angazi nje ukuthi lokho akufika emqondweni wakhe ukuthathelaphi nje ukuthathelaphi uyangihlanza nje endaweni lento nje emphakathini akazi nje manje ngizwakala into emphakathini kuzothiwani uhlambalaza kwayimina nje umazi ngithatha kanjani ungehlisa isithunzi ngani yami ungehlisa isithunzi ungehlisa isithunzi noma wakho nje mengasayizwa noma ucabanga ngawusaba isibhaqi uma wakho anasibhaqi umdala kunoma wakho uma wakho mengase afike ngesonto wakho ngimtshela lento akakushaya ngiyashaya umdala mumngaka umdala nami umdala kumzali wakho akwazi bemdala kumzali wakho mama mhlambe phambili azikho ingane ezingangana ezike zakushela mhlambe hey lengane nje iyangihlolela nje lengane ingane efika esontweni mina bengithi sisakwengane yami nami nginengane njoba ngisho nginengane enganganayo lengane mhlambe wena bhodi buye esontweni ngoba uthanda ukuya esontweni noma mhlambe buwenzela umama cha isonto lona njengoba uma esonta sesibhila ngemthandazo yakhe yabona nje mamncube uyakhumbula ngalezi insuku lezi ngikubopha ilokhuze la ijoint lapha yini bezwa ngani lela ngikubopha inganga ngingabopha yini bafo khona lento le faswa intambo lese esontweni wafila ngazothi ngathi nje khona lapho mina wengilandela ngemuva ngathi mama nayo intambo yakho iyawo base ngithi mina angicela ngiqoshela mntana intambo yakho base ngithi ngimopha yena ngisebuka into eziningi wena wengawubona amasayini amasayinani ngane ngizani izini mhlawumbe izinto ke wazenzela umama mhlawumbe ukhombisa ukuthi uyamthanda
Awumama ngiyazi umuntu othanda amakhekhe ngasekhaya khona umama ubhaka amakhekhe bengeke ngifike ngimlethele umama amakhekhe. Afika athi ene wena umfika namakhekhe uthi uma angilethele abaholi bami amakhekhe. Ngifike ngibonge mina. Udayisani. Awungangene phela baba wakho ushadile lokho ngehlonipho. Mina ngazi ukuthi uma wakho njengoba ebhaka nje uthunywe yena amakhekhe ukuthi asilethele amakhekhe siphuze itiyeni baba. Kanti wena uyakhohlakala. Wona lamakhekhe kodwa bewazi uma wakho uthaza kwami noma mhlawumbe bekuthuma ehambe uyodayisa wena mhlawumbe imali usulahlekile qaba manga. Cha, mina bengiwathenga ngokuthi nje ngwalethele umama. Yazi uyawathanda amakhekhe. Wathengele kuwathenga uma wakho bhaka. Nginikezela amikhekhe mama. Sesisidele isikhathi mama ngitshengisa lo ngicifela ukhohlakele. Wamkhumbuliswa wena futhi. Ngibona ngakho lelo lihlecishwayo mina ngabona amakhekhe nje ngabonga amakhekhe andaba amahlacimayo ngakuzuza ngibona amahlacimayo kuwena ngoba ingane yami asanginaka lelo lihlecimayo mina. Mamncube la uyakhumbula amakhekhe nawo mamncube. Ngiyakhumbula amakhekhe ngiyakhumbula amakhekhe. Wathi amakhekhe uthunywe uma wakho wathi asipozitiye. Phethe ngizamile ukushayela amasayini. Amasayini okwenza imama into wazosmile lo muntu ufethu waveza leli zinyo legolide ngabona ukuthi hayi mama uyachaza ngezinyo lakhe legolide. Uyawathanda amagolide uyabona njengoba chaza ngimnganani mina kwena. Lokho ngimnganani it's just a number mawa mina into engayenza kuwena. Ubani okutshela lokho? Ubani imfundiso ithatha phela ukuthi age is just a number. It's just a number mawa. Mina into engayenza kuwena mina kodwa. Ngisho uma wakho mina uthi mark mina njengomama umfundisi. Into engayenza kuyena ngekakhola. Into ungayenza kuyena yakho. Ngikholwa ngobani? Yini ongayenza kumina wena? Yini ongayenza kumina? Udelela umfundisi. Mama mina Usmayelelana. Ontanga beni. Phela ngasenze phambi kwamakhamera. Hayi mina. Ngeke nakamhlola. Ngeke ukubone lokho. Ngeke ukubone lokho. Mama. Osmayelelo ntanga wena. Abanga nje manje ubhuti ngontanga ayibalo phatha. Umtshela ukuthi ontanga yini abafuni. Baphathile ukhuze zoma wabo. Yini lokhuza? Baphatha inkomo zoma wabo laba akusekho lula. Mina ngiyena uma wakho. Angiyena uma wakho mina. Angiyazi la mama. Kwathi uma phela waze waphela. Ubaba umfundisi kuphela. Waze waphela isibhamu. Amsabu ubaba umfundisi usangathaya. La umuntu ogulela abafa yabo phela amaphilisi la amaphilo yacabanga ukuthi ushayela. Watshela uba imina etshela lokho mama phela hey awazi na yena wena awazi na yena uyini wena what yini wena ngiyini yamazi bomfundisi kahle yamazi bomfundisi hayi awumazi umbuza kumina awumazi mama uyabona kodwa usukwehlisa yehlisa umoya awufundisekile nje awufundisekile awubona ukuthi mhlawumbe umama wakho naye lapha engangakuthemba ethi mhlawumbe ungamdlwengula hayi cha angamjikela noma wakhe ngeke ukwazi angamjikele awukwazi ekhaya futhi mina ngeke ufila kanjani ukwazi ekhaya mawami wena uyacabanga usikahle wena mina asitobene mina nawe kodwa nje into engayenza kuwena ngani kade kusho wena ukuthi lapha ekhaya sizomkhuleko kwasesontweni noma umfundisi manje umkhuleko sofuna ujikwe ube umkhuleko nhlobo engaki sofuna ukukhuleka nhlobo engaki ufuna ukuba umfundisi musa kulimpela yabona nje lento ngesonto makuphela isonto ngicela uma wakho uyasala esontweni ngicela ikomiti ngiyayifaka uma kangena masifika lapha kini siyakhuleka wena ubona intombi masifika lapha kini siyakhuleka uma kangena kulento uyakhumbula wena nje uma wakho ngifuna mbula izinqelezi wena ngikwazi manje uhamba ngentshaphiza phambi kwami namhlanje wena sobona intombi yehlisa umoya mamfundisi sobona intombi wena usobona mina ngibona wena nje usazembula izinqelezi ungene esibhazi mhlawumbe enye uke wazenza uzama ukumbonisa ukuthi unempatho lo muntu unempatho yini oke wazama ukuyenza ufuna ukuthi abone kuningi mfethu ngajona ikhwaya ngenzela nje ukuthi ngihlezi ngiseduze kwakhe ikhwaya ujoinela mina phela usebenzela uNkulunkulu usebenzela wena awusebenzela umfundisi awusebenzela umfundisi musu usenkonzweni okwenzayo enkonzweni uzenzela wena awenzela umfundisi awenzela umama umfundisi noma ngabe wenza yini oyenzayo ungalitshela wenzela umama umfundisi uzenzela wena ngizenzela mina yebo njengamanje angenzela uma ngalokho ngitshela ngoma manje ngizenzela mina ukuthi mina nawe sibe right mama mfundisi wawuzenzela wena ukuyesontweni ikhwaya ujoin ikhwaya konke okwenzayo esontweni omayelana nesonto uzenzela ngithanda inhliziyo yami thanda uNkulunkulu
ngiyamthanda uNkulunkulu yabona nje ngoba ngiphathela awuthathe unika uNkulunkulu yena ozokuvikela yonke indawo ukubona nala uhamba khona ungabona umuntu awuthathe lolu thando ocaba ukuzonika mina uzothatha mina mina ngithanda wena mama ngithanda wena mama mfundisi ngithanda wena wedwa mama mfundisi yabona lonke angababhuti wami ufuna nje wena ngane manje ngithi ngiyababuka into yami salokhoze bhuti wami kodwa mangibuka yena kuyimanje ubuka mina hayibo imhlala mina ngiyavelelwa yini wena uhlangana nje nobuhle bami awuhlangana nje nobuhle uthi uyezwa mama umfundisi uphi umfundisi ake ngicela mina mama ubaba umfundisi sikhona baba umfundisi ukhona baba umfundisi kodwa yasolele ngikubuza ithiwa nje isitashi sanjani lapha ngifuna wambuza ngani bafo ngomNazaretha wakhe ngifuna uma wakhe uyoletha izinto asengimtashele mina ngiyitshela ukuthi ungibuza ngezitashi nemNazaretha ngoba ufuna ngimtashele wena wawumbuza ngesitashi ngoba mhlawumbe uzama ukwenza njani ngifuna ukuzwa bafo lapho ukuthi kusakanjani uphelele ima wambuza ngesitashi ngoba nakho ufuna ukuthi uzama ukuthi phela ufuna ukumthengela lo wena bafo lo lo veza lonke ngemuva wena nyami ovezani mama ngivelela wena mama uthi wayefuna ukukuthengela umNazaretha lo ozokubamba kahle khona ezokubona according usho njalo bafo sigcina lapha emavolontieni ukungibona mina ngigqokile phela naleli mama mfundisi leli owangitshela lona mama lahlala namanje khani namanje ngithawele nabafundi ngisangithi ungene eBhayibhelini ngikuthi weke mhlawumbe umuntu osile musukena ngezwi lithini izwi awu lithi izwi leli amazwi esikhombisa kwalo lokuqala lithi sukuma ufakaza kuyethiwe sukumani abantu abasha ngifakaza akaze ngibone ngakho njengoba ngikuthanda mama awu manje wena ukuthatha ngokuthi lokho kufanele ungishele mina ngumama umfundisi ngikuthande njengoba ungithanda mama yabo nje izinyo lapho awumasishaya leso smile leso futhi ubuke phela siphi smile iyagula lengane na futhi awuboni lento iyagula lengane ungangifaki mina ungangifaki bona wena futhi uyawudla ucarrot yazi nangane ngiyawudla ucarrot yabona nje ngoba yabo manje kusondela insumvu lephasikeni lengane nje ingiphula umoya iyangikhipha mama awusho enkonzweni abekho abanye abakusmayilelayo mhlambe ngendlela ongayiqondi enkonzweni mina nje angimama umfundisi bonke abasendlini ngibabukisa kwengane zami osmayila noma ngabe uyasmayila angisithathi leso smile sakhe ngisiguqula ukuthi leso smile sothando sokujola ngitsha ismile sothando sengane kumzali angisithathi nje ismile somjolo kodwa isona ke mama ukhohlakele ngane ukhohlakele wena ufuna ukuhlalela etafuleni nje wena ngane ismile somjolo kumzali wakho awuyena umzali wami mama angeke umzali wakho mamnqobo khona umbuzo osalayo la mhlambe wena khona la ufaka khona iboundary mhlawumbe uthi bangasondeli kuwena abantu basenkonzweni ama members asenkonzweni akukho noma nje bayasondela noma kanjani akukho basondela ngiye ngithi mangena mhlawumbe ngomnyango ngingene la komama ngibaqhawule ngibahage kuyima ngiyofika lapha nabesilisa nabo bahage abesilisa nje ngibashayela iwala kanje ngithi wife ngibe ngiyamsana lapha ngihlala ehlala sami ihaki baba kwakwenza njani wasala iperfume yakhe watholi ihaki kwakwenza njani ihaki yayizwa nemanje iperfume yakhe Josi phela nalapha kurongi watholi ihaki phela njengengane yami mamfundisi wawumagelani why wawumhage mamfundisi nami ngase ngithi phela yena awuyani umuntu esilisa kumina uyingane wawumaga njengengane mina ngase ngathuma lo mfana wami wathi manje ngisageza ngabona ukuthi uyalibala ngase ngimemeza naye wasukumela phezulu ngamthuma ngase ngithi hawu baba wenze kahle washo wabuya ngase ngimnika ihagi uyafika nakwena uyafika ezenganeni zami zabafani kanti angazi ukuthi uyena kanti sengibuka ngamehla amabili sukela kudala sisiside lesikhathi nami ngisakwazi ukufihla manje mfethu ukhohlakele mami mubuka ingane yami yokuqala inganani la kwena hayi ingane yokuqala mama anginankinga nazo indala impela nangaki mama Mngcobo nangaki umfundisi nangaki iminyaka hayi ungamtsheli iminyaka yomuntu esifazana ayibuzwa bhuti wami ayibuzwa ayibalekile inkohlakalo esho nje nangaki mama iminyaka 47 unangaki bafa iminyaka 25 awu shwele manje ulama omdala akayena ngisho inkosana manje bafo ngalesikhathi ulapha weneze kuthume mhlawumbe ujola ukuza lapha akukho ukubona
ukhohlakele ngani ukhohlakele kahle ngehlisa umoya ngehlisa umoya yakhumbula neqanda lakho na mama ungenzela ibreakfast lapha ekseni bhuti wami ukhohlakele wena mufika lapho uzenganeni zami ngekhathi ngenzela ingane zami ngoba ngitshe ulambile uma wakho semsebenzini hayi sikangalambile usubuka nokudla kwami ukuthi mhlawumbe bhuti wami ngihamba ucheese ngihamba ukhohlakele inkohlakalo leyo inkohlakalo manje wena ibreakfast uma mfundisi bekwenzela yona uma ufikile uvashela ingane zakhe wayubona sumnumzana uyagula eseletha ngetray sekhona nejuice namaqha wena nje umuntu kwenziwa senza kanjani mangena umuntu kwenziwa njani kini nithi uyasula phela umlomo abambe lo khona abambe khona manje wena mungena ufike ngene njani ngiqoqa ingane zamazidla zikuncisha wena ngoba phela wena kusho ukuthi umfundisi ngase ngithi nami angithi kuthiwa umuntu ungamncishi mengenile angithi fanele umnike lokhu enikudlayo umuntu yes famni angalazi umuntu ingane zami ufike zidla mina yini wena manje wena bafowajabulanga yini wajabula ukuthi engancisha umuntu angancisha umuntu sengicelile lapha phela bese ukuthi ngimcela ngapha enkonzweni nje abomama ngibo bama ukhohla ube kwani ubani mama mfundisi ngeke sekuyoqosha ngisho ufika kwami sekuyoqosha yabona nje esontweni ungabuseza futhi noma ngabe siyokhuleka ungangeni ukhohlakele ngani ukhohlakele usungaxosha umuntu endlini ukhohlakele ngani yami ungangifaki kakhulu bhuti wami khona umuntu owaxosha sontweni afakaze uyena kushumayeza lelivangelo uyena wathi afakaze indlela uNkulunkulu samukeleke sonke endlini kaNkulunkulu siyalingana uNkulunkulu akushongo wena lokho umzali kuyekuthiweni endlini kaNkulunkulu makhulunywa ngomzali kuyekuthiweni bafo ngabe uyaqala yini ukushela umuntu omdala kunawe hayi kushuthi ikhohlakele nje lengane kushuthi sibo sendawo abantu abadala sendawo nje lesi bhuti wami hayi ngiyengitile lo ntanga bami yabo kodwa ngathi amehlami nenhliziyo yami sikulo mama mfundisi mama mfundisi mashiya mase uyashona kusho emva lokho ngidangabuka umntanga wami ukhohlakele ngani ibinilele ebusuku uma wakho nje lento izomphathisa ngekhanda ngehlisa mfundisi ngehlisa umoya ngehlisa wena umoya uba wena uzoshisa umoya ubani ngisanda sakho wini uyazisa usithini isanda sakho bhuti wami uqala nini uyakhumbula ngibanje inkunzi ngane ngizoyishaya ngempama kuzubani isiyingane ngibanje inkunzi la bhuti wami ngizoyishaya ngempama lengane kuzubani isiyingane yakhumbula mama ngibanje inkunzi yakhumbula ngibanje inkunzi kwenzalani manje inkunzi nganga nocela umthandazo kubona kodwa sengabanje inkunzi wabhuti wami ngatshontshela ifoni uyasibisa sokukhuleka ngangiphathele ipresident mama ngifuna ngangiphathele ipresent wena bafo amacici nalokho kwenecklace newashi kwegolodi ngiyazi umama uyakuthanda utshela bathi baba akwazi baba ngithengela lozo zinto baba ukwenze njani uyangithengela lozo zinto angidingo kwakho kodwa lokho kwakuzoba special phela special kumina mama awubheka intanga yakho ubheka intanga yakho ithini athina mase phela ukubaleka uthi egxuma uma ngumfowethu amagama amagcina nje ngane indaba yakho etafuleni uma wakho angimazi ukuthi uzosizwa kanjani ihlanzo lento mingaphumela nasemphakathini nje ihlanzo elikhulu kwayi mina ungehlisa isithunzi ubaba ekhaya umehlisa isithunzi ingane zami kangazi ngoba izofisa nje ukuphenduphendula ngempama meke yafika kuzona lento kule nendaba lokho kade ngalindela mina ngiyolo ngize kuphuza izandla mina bhuti wami ulelani ulela uma awumama mina ngilela wena uyolwaphike ngoba zizoqeda nje ingane zami awunandaba nokuthi uma umfundisi wena umfuna abe ngowakho ngimfuna nje mfethe amagcikeni asekhaya awunandaba ukuthi unomyeni wakhe uthini ngomyeni wakhe walingwa wakho azozala isipoko mama kwaze walingwa uma vele lo muntu usemdala walingwa umdala Nkosi umdala ngisho kuna wazi kanjani uzomshiya manje uzosala wedwa hayi uzosala ngento ngazi awubona ukuthi awubona usikhuluma noma wakho umukhuluma nalo muntu omdala ngiyokutshela bhuti wami inamba fethi 8 ngithathe unembeza la ngabashona lapha ngabe kudliwa hlobo wayengangitshelanga ukuthi ulotshole ushade wathi nje just ngitshela mangitshela wena tolo ucanga kanjani mangithi mama umfundisi uthini nami usungicasula mngani wena fethi ngibizela fethi ukuthi ngibizele fethi ukuthi la uzongifika manje ngathi usuwa against mina ungangifaki mina kakhulu la mina ngibizile ukuthi ngihlanga manje manje mfethu musuwenza kanjani wena kwami isango ungabusangena yini ongamenzela yona mangathi unikeza mfethu ngamthengela izulu nomhlaba izulu nomhlaba
vele Uthenga ngani izulu nomhlaba? ngiyaphanda mama. Uyaphanda ubona mama uphanda fa uphantele mina. Mama. Njengoba usahlala emjondolo lapha kini wena uzophantela mina. Usahlala endlini yokhethe. Uhlulo kwakhe u1 room wakho uzophanda uphantele mina wena. Angaba kho 1 room wakho ozohlala kuwo. 1 room uyeza. Uyeza usahlala endlini yokhethe. Wendela Lokho ukuthi uma uzovuka ushukela mangase zwele izinto. Mina ngifuna nje mama ukhohlakele ngani yami. Ukhohlakele ngani yami. Ukhohlakele ini. Hayibo. Mama akulungile siyabonga yabona. Ikhohlakele amazwi okugcina ngci kuyena before uhamba. Phela ukhohlakele ngani yami ukhohlakele uma wakho nje ngisazohlala naye phansi nje ngimtshela ukuthi ingane yakho ikhohlakele futhi nje lento angifuni ukuthi isaphakele emphakathini ngoba isithunzi sami mina isithunzi sami ngiyasilwela ukuthi ke nje wena uqaleka kephi South Africa umhlaba wonke South Africa umhlaba wonke nje ngane isithunzi sami ngane isithunzi sami ungibambani ungibambani hayi ukhohlakele ngani hayi wena sazokunqaka ingane zami ngempama wena nje dlalela kude nakwami mama siyabonga isikhathi sakho yazi ngiyabonga ingane le isafuna ukukhuliswa ilahlekile ingane ngazi noma ilezi zinto ezidliwa izingane ezidida imiqondo yini kodwa nje ayikho esimweni ingane wabamba manje incane ingane mina ngibamba uma wami mfethu ngaphezu mina ngibona uma usebamba hayi bo bafethu ucanga ukuthi lento elapha kuyena emqondweni nakwena ikhona ngibona uma wami hayi bo baba phela ngeke ngibizwe ukhohlakele ngane hayi mama usubamba wena nje lemqondo lakho kuyaphithizela ukuthi into engane wabunye ukubanjwa lo ngibona uma wami mina mfethu ubona uma wakhe yena wena ngizobona uma wakho wena ubona nibona intombi nesikhwele lima ngibamba kanje bafethu hey ukhohlakele uyasifuna isibhaqo ngani uyasifuna mama kulungile ngicela uhamba kunankinga bazokuphelezela yabona hayi ngiyahamba kodwa nje ngane angisaphephile wena ngisho estaradini sangakwama ngisadingi lokho kubona nje besingahamba ndawonye kodwa bafo umdala kodwa lwamuntu kunayo yabona bhuti wami ngazi awucanga usunezifo ngoba usandana umuntu omdala hayi bhuti wami hayi fani sifo fani asifo nosifo ngabrown lapha hayi bhuti wami awunandaba nesifo wena nje ungavele nje ukhale phezulu ngakhala phezulu kwakhe bhuti wami awunandaba nokuthi mhlambe ingane zakhe zingakuhlumeza muthi usubaba uyavuka phela nami ngisala nezinsizwe ekhaya phethe ngeke ngihlukumezeke kangako nami ngezinsizwe ngoba futhi ngishilo ukuthi lezandla lezi ngalo zizinqamuke manje uzoyenza njani ngoba nakho uyanqaba ukuthi abe nawo uzozo phela ngensizwa wamzulu mina bafo yabo insizwa ikwazi umkhonto wodwa ngisazophinde nala ngimbona khona ngiphinde ngimchazele futhi ngikahle nje ngoba manje usihlebele sivu man film ucanga ukuthi mhlambe ulwa kanje ngoba kuphambi kwamakhamera noma bese phela umuntu odecent lwa futhi nesithunzi njengoba sishilo mina ngiya understand kodwa so mhlambe masifika ngala into ethi yolunga mina ngithemba kanjalo bafuna ngigive up nje kalula kanjalo ngisho njalo nje mangiphinde ngimbone la ngasekhaya njengoba kuyiphasiya nje ufuna ngicabanga nokuthi esontweni la ngibone khona futhi anginayo inkinga nje sihambe nesikhuluma uqapheleke bafuna ungalimali hayi bhuti wami ngiyabonga noma nje usungijikelile mfethu cha bengakujikeli mina mfethu mina ngithatha iside mina ngithatha ihlangothi uyimele ngiyimele ngisesense ingakho ngithi nawe ungangifaka ngithi angikuhlebe ngikhuluma phambi kwakho hayi mfethu hayi noma nje mfethu ayifekusela amazi mfethu bengithi wami South Africa yonke siyanithanda la nikhona nibe right siyanithanda